Sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi South Africa yonke jikelele. Lo ndingelelayo uSkhuliseni umlano kaMchunu odabuka enkomba. Ngathemba abaningi sebenakho sebeyangaza abaningi. Owumoli weqembu lama TLB kuye kulokhu album esihloko sithi Izinja ZeGame. Unyaka ofile kade siqhamuke nethi amashankulu okwaba ialbum abantu abayithokozela kakhulu nokwasijabulisa ke thina. uSkhuliseni lo okuyena nimbonayo lapha mkwenu obuyaziwa kakhulu ensizweni ngotsimbi yemuntu. Umfana odabuka EMsinga esigodini sasenkomba saziwa khona ukuthi ukwana Mphethe wazi kwayishela shalo ngoba ukuthi umfana nje ke ozalwa ubaba bekumuzi elipha kaMchunu kodwa udume kakhulu ngelikaSkofolo umsinga nje wonke thela umuntu ngamazi makhulu ngeSkofolo nomama uMashizi uphathi uMashizi oyena mama ozala mina. Iqembu lelama TLB ngisebenze nensizwa empili uzayivunga umjojo uSimanga wazalwa noSenele wakamfuthi insizwa esebenza nazo la eqembini. Ngizodlulisa kakhulu ukubonga kubalandeli bama TLB ngoba ama TLB iqembu elinabalandeli angeke ngikufihleke lokho ngeke nje ngize ngikuhlonise sinabo abalandeli abaningi futhi basazophinda futhi nakulonyaka ngoba sifikile nengoma enkulu nje kangaka bazophinda futhi bebe yisikhululwane. Thina ke siqembu elamukela wonke umuntu sesibe wafika lapha kwathi asiba nakho lokho ukuthi sikazizwe futhi sekhaya akuthole nokudla phakela akuthole nokudla. I-album lesiyenza kulokhu Izinja ZeGame i-album izophuma Mhlaka 16 March kwaMayi ngo-10 isikhathi nje ma uyidinga le-album ufike kwaMayi ngabo 10 isikhathi izobe sitholakala ngomhlaka 16 March kuyo le nyanga le esiyi. Ezinye indlela zizotholakala ngale album make sure ukuthi indawo eningi siyahambela ama Saturday especially indawo efana nama-hostel nama-rent siyithutha ne-album. Album nje ke engicabanga ukuthi njengoba siyagudina album ezobidlala left and right nje mangathiwa akusiyo la iqhabe kahle yona album nje ezobitrenda kakhulu njengoba siyagudina. Ngizobonga nje kakhulu i-support enimukele ngayo nisimukele ngayo nje sifika la emcubeni ngomabofika nasenza nje asangazizwa sibancane nasenza nasiphakamisa. Siyacela nakulonyaka futhi kuqhubeke leyo ndlela sibambe nje ngaleyo ndlela kakhulu. La ngizoqala nje ngibonge kakhulu imisakazo ekwazile ukuthi le ngoma ngonyaka ofile mangabe iphuma bekwazi ukuthi beyamukele ngaleko kubheka nje mhlawumbe ukuthi ngumfana ofikayo. Ngizocela nje nakweminye imisakazo emikhulu ekhona edumile
idlale nje le ngoma ama TLB ikinikeze eplay bezwe ukuthi ama TLB kuphi okuhlukile ezanakho emculweni bekwazi abantu ukuthi bayihlulekele noma ukuthi mhlawumbe ama TLB awenzi khona lokho kuthanda abantu bayihlulekele kakhulu kodwa nje ke ngizodlulisa impela ngibonga especially kakhulu ama community radio station okuyona ngadeni and ke mase ngiyanxusa kakhulu nasemsakazweni omkhulu uPositive FM ukuthi sisacela ngiyaphaphatha ngiyabhuqa ukusinikeza ithuba lengoma kuyinikeza ithuba bezwe labantu behlulekele mangabe behlulekele ngiphinde ngicele la nginxuse kubahleli bemicimbi eyenzekayo nje unyaka nonyaka eSouth Africa ukuthi siyacela nathi ke ngoba sikhona la emculweni nathi siyasebenza siyacela besiqasheke singalambi umsebenzi siwuphethe because umsebenzi siwuphethe ngezandla kunabantu esisebenza nabo okusuke kwaziwa nabo ukuthi njengoba bengaphansi kweqembu basebenza baqashiwe kumele ngakusasa bebe ukudla ebhekini siyacela nabo besinikeze ithuba siqasheke ukuze umsebenzi uzosabalala waziwe ngoba lokho sikuphethe kwehlukile kanti kumnandi kodwa yibonke nje abantu ulaleka awuthwalisha uhambe awumpokanze siyakhumbula sonke ube yikawe lami ube nguthisha kimi ayiwo umhlaba uthwele kholo kulele kule bathenjini kunento-ke nje-ke engifuna ukuyidlisa ngengijabulisa kakhulu angiyena-ke mina lo muntu othi mangabe ngene estudio ocula ngicabange hit song mina ngisuke ngiyokwenza i-hit album yonke ngisuke ngazi ukuthi leyo album kufanele kube album hit awukwazi ukuthi ushaye unext mawulalela le album emathini lapha kulonyaka nje singalindela ingoma efana noMchunu nengoma nje eshisa kakhulu neThomchunu kube ingoma ethinkasa nethukela izinto ezahlukene ngingafanele mawumuntu kasa nethukela kube khona ingoma okuyona ngoma isihloko Izinja ZeGame uyazwela nje lapho ukuthi yimuphi ufuna usamba ngawo kahle yini into esimphathele yona kahle lapha siyacula sihlabelile kuyacula sikuzwe lapho ukuthi cha uma kuthiwa umuntu uyumculo usukenzana hayi lento nje siyicule umculo bamemeza ngapha nangapha ngiya kube khona lapha ingoma engiyenze nomlungu umfowethu ethi uphuma wenye nje ingoma lezi ezishisa kakhulu lezi ofika uma uthekele le album le uphinde uhlabe ifoni ungifone ukubonga ngeke uzukhale ngazi ukuphuzile le album yabo cha ngibonge nje bafethu siyacela nje support yenu kakhulu nithenge le album ngeke neze nayisola washiya mina ngoba ngingena lutho waqoma sokoti abaphathi bemali washiya mina ngoba ngingena waqoma CSM Izinja ZeGame awulahlile manje sebakulahlile manje ufuna ukubuyela kimi no love, no